Amazambane likaphondo abahlebulela abahle mbuya ngothi ngoba lo mhlaba ugangile bo. Lo mhlaba ujikela umpetha uyilele phela lithatho semsamo liyombeka ngasemnyango lithatho ngasemnyango aliyombeka emsamo. Kunendoda yaseTrifontein enkampani eyayifuye ikhulu lezinkomo ibuswa ngumona uyilile. Yayikholela ukuthela ezingulubeni ibisi sekunokuthi labela bengenalutho okuthe noma sekagugile umkhulungwenya inhliziyo kaHerodi nayo yaqhubeka wasithengisa zonke inkomo zakhe ngoba ngafuna ukuthi abantu abakhe abasale nelifa uyilile. Wayidla wayiqothula imali eyaze yaphelela emchilweni ngandeka sacabanga ukuthi usazokufa akanti akabuzange elangeni uNkulunkulu usambekele 20 years aphila dlimbuya ngothi alo mhlaba ujikela umpetha uyilile. Oh hey, ngiqinisile ngithi kuwe phela kwathi makuphela inkomo zikaNgwenya kwaphela nemali yakhe lena bekayidlela emchilweni nempentshela sesiyamhlupha siyavaleka. Ukuvaleka kwempentshela kwamphatha kabuhlungu wathi suyahamba ezangomeni edibudala ezikhulungane yokuhlola khona. Izangoma zafike zamtshela into abengayilindelanga, zamtshela ukuthi manje kumele ayodla intwaso ungena amadlozi kumele ayothwasa. Bamthela ngenyongo, bamthela ngenyongo, bamthela ngenyongo, bamthela ngenyongo. Izangoma zamthobisa umphakathi angasenambuzi yokumthwesa omncane. Izangoma zamshayela izigubhu asenankomo yokumkhipha ephehlweni. Lo mhlaba ugangile Mosi, lo mhlaba ujikela.